Mina bakambomboshe omnyama nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kacebe ukhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba okuyizwe sithi ngezihamba phambili namuhla. Kukhonye iqembu le-I-Ifp kukhetho lokuchibiyela. Kukhunjulwe iphoyisa Elibulewe Emgungundlovu. Kanti wakadukuza ukulungele ukwamukela ivakashi. Sanemukela kwindaba zethu nina besilo. Iqembu le-Inkatha Freedom Party I-Ifp lisalokhu liqhubeke njalo nokuyidlela amahlanga kukhetho lokuchibiyela elibanjwe kwisifundazwe KwaZulu-Natal. Izola amawadi amahlanu bebambe ukhetho lokuchibiyela ulandela ukuthi amakhansela ayekhethiwe esulile ngezizathu ezahlukene kanti amanye alendulela eliphakade. Izinsolo egqamo osukwini layizolo zokuthi kunelinye lamaqembu ebelithutha abantu kwenye indawo ukuzovota ka-Ward 5 emthonjaneni sekwenza inhlangano yezekhetho yabambezeleka ukukhipha imiphumela eqondile mayelana nemiphumela yaka-Ward 5 yokhetho lokuchibiyela. Imiphumela yokhetho laka-Ward 5 emthonjaneni izolo ibingakaphumi ngenxa yokuthi kunophenyo oluqhubekayo mayelana nabavoti abawu-15 okusolakala ukuthi babe-register ngendlela engekho emthethweni ku-Ward 5 bengahlali khona baphinde bavote izolo ngama-by-election. Amaphoyisa-ke asaphenya nathi njenge-commission sisabheka ngaphakathi kuma-report ethu ukuthi labantu bavotile ngempela yini noma abavotanga. Imishini-ke yethu le sisebenzisa ema-voting station iyasiza ukurekhoda wonke umuntu osuke efikile wazovota e-voting station. Sizokwazi-ke ukuthola isiqinisekiso sokuthi bavote ngempela. Kumasipala uMdoni nakhona bekade kunokhetho lokuchibiyela iwadi yona iyatholwa i-DA. Owe-DA lesi sifundazwe uthi bawubonga kakhulu umphakathi waseMdoni futhi bayawuthembisa ukuthi bazoletha ushintsho ezimpilweni zabo. The Democratic Alliance in KwaZulu-Natal is delighted with the result of the Ward 10 Mdoni by-election yesterday, where voters voiced their support for the DA and we managed to get 82% of the vote. Clearly, voters are showing that the DA is the only alternative to the ANC for clean and effective governance. So 2024 offers all the possibilities for voters to support the DA and for us to turn the province of KwaZulu-Natal around and put an effective and clean governance under the Democratic Alliance. Kanti isikhala esavuleka eMdoni kungenxa yokuthi ukhansela wakhona wangeneshamthetho kuyovala isikhala sikazwa kwelomncwango osule ngenyanga edlule kuleli qembu. Kwamaphumulo ka-Ward 11 nakhona bekunokhetho lokuchibiyela kulandela ukuthi kwashona ikhansela eladutshulwa ukhuzwayo. Kulolu khetho i-ANC ikwazile ukugcina iwadi yayo elandelwa yiyona i-I-Ifp. ANC KwaZulu-Natal siyamukela futhi siyayithokozela imiphumela ephumile. Imiphumela ephumile ikhomba ngokusobala ukuba umbutho we-ANC kancane uyabuyela kubantu. Lokhu sikusho ngoba sikwazile ukuwinaka amaphumulo. Emthonjaneni yize umbutho wesizwe ungaphumelelanga sidliwe nje ngamavoti awu-29 kuphela. Kuzokhumule ukuthi umasipala wamaphumulo ungaphansi kwezandla ze-I-Ifp ubambisene namanye amaqembu amancane. Mahlanu amawadi bebambe ukhetho lokuchibiyela. I-I-Ifp yathola amathathu njengoba ibuyele nayo iwadi yayo eMsinga. I-ANC yathola eyodwa bese kuba i-DA. Nakule nyanga zikhona izinhlelo zokubanjwa ukhetho lokuchibiyela ezindaweni ezahlukene kanjalo naseThekwini ka-Ward 99. Kutebokho sibisi ngibika ngiseThekwini. Iphoyisa lidutshulele shona lichazwe njengomuntu obezimisele futhi ke liwuhlonipha umsebenzi walo. Oza kwabo kanye nomndeni kaSayitsheni noMkhosi Dlamini ngenkathi kunenkonzo yesikhumbuzo yakhe ebikade kibanjele esontweni kwamachibisi Emgungundlovu bamchaze njengomuntu obewuthanda kakhulu umsebenzi wakhe. Usiba lukhulu obesebenza ngestation samaphoyisa iPlaces Slayer khona eMphithi udutshula washona ngomgqibelo kusihlwa ngesikhathi esendaweni yesigameko esinathinge kanye noza ababili abasinda kulesehlakalo. Kuvuka umunyu kukhonjula iphoyisa elidutshulwe labulawa lisemsebenzini uSayitsheni noMkhosi Dlamini. uDlamini ubeneminyaka yama-48 ubudala kanti waqala ukusebenza njengephoyisa ngonyaka ka-2003 kanti ushone esewumseshi.
Emchaza udadewabo uthe ube umuntu onothando emndenini. Sisho njalo manje ukuthi usiphucile besithanda. Nomkhosi was everything to us and our children. Besingelutho. Maqhamuka uNomkhosi ngisho abaZulu bethu basishiya bahambe naye abathwali bayolala kwakhe. UNomkhosi kuthina ube ingane encane ukhona osho njalo ube ingane encane ngoba umagcino. Namhlanje besimbuza ukuthi usudlile. Khosi umbethu ufudumele. Ngoba ube yiko konke kithi. UNomkhosi ubeyisebenzisa indawo yakhe ukuba umagcino. Eyidimanda indawo yakhe ukuba umagcino. Ngezindlela eziningi. Manifika enfica nihleli kusofa. Afika ahlale phakathi nendawo ahlele embele indawo. Ngoba engumagcino. UNomkhosi. Hallelujah. Hallelujah, ubebathanda abantu bakhe. Okhulumele abangani bakhe uthe uDlamini ube umseshi oqavile kunjalo ushone evikela ummangali. UNomkhosi was a very good detective. I must say this. She died because she was protecting a community. UNomkhosi died because a protector who complained ethi lala phansi. Eba complained phansi ethi lala phansi. UNomkhosi was a selfless person. Was wakhohlwa impilo yakhe ukuthi fanele ukuthi uNomkhosi mekufika ikhathe injena ke manje ulale phansi wena. Wathi no, ngizocabangela omunye umuntu ngithi lala phansi. Namhlanje lo muntu uyaphinda kodwa uNomkhosi namhlanje akekho. Bazalwane kunzima. Sizothi ndoduduzelana njengoNdlamini. uDlamini ushiye ngemumva amadodana akhe amabili. Idevise naye. Ngeke asidele. Uze ube phakathi. Ungumhlengi wakhe uNomkhosi. Ube ngumhlengi wakhe nala kadelele khona. Usengumhlengi wethu nalabantwana. Ingakho sicula nomhlabeleli sithi ngeke aside. Le uhlala. Hallelujah. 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 Owesilisa osola ngokudubula abulala uDlamini ubadle estoksini njengamanje kanti uzobuyela enkantolo mhla ziyikhombisa kwephezulu. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Imeya kamasipala weTheku KwaZulu-Natal uMxolisi Khawunda uthi nakuba bengawuphothula umsebenzi wokulungisa ingqalazinda eyalimala ngenxa yezikhukhula kodwa lokho akunawo umthelelo ukuthi baqhubeke nokuvala amabhishi emva kokuthi indle ibivuza izingeneke kuwona. uKhawunda usholo ngesikhathi bevuna ngokusemthethweni amabhishi abekade ephazamisekile ngenxa yokulimala kwengqalazinda yamanzi kanye nokuthuthwa kwendle kodwa ke bengaqinisekisa ukuthi lokho sekumlando kemabhishi asebuyele esimeni esejwayelekile. Ingcindezi ebifakwa iqembu iDNA Action SA lesifundazwe mayelana nodaba lwendle ebiyichithekele emabhishi aseThekwini ibonakale ithela izithole ezinhle njengoba namhlanje lo masipala uvule ngokusemthethweni amabhishi abethinteka neziphathimandla zabhukuda ukukhombisa ukuthi akunabungozi ungena amabhishi lendawo. Bambisene nochwepheshe abazimele bakwa-Tailboard abalokhu behlola izinga lokuhlanzeka kwamanzi namabhishi edolobheni lethu esivumelene ngokuthi umphakathi sizowazisa ngayo yonke imiphumela esiyitholayo ngalenhlolovo. Sikhuluma nje namhlanje sivule amanye amabhishi ethu omhlanga Main neBronze Beach ngemuva kokuthola imiphumela efakazela ukuthi amanzi asihlanzekile ngokwamazinga amukelekile kulawa amabhishi. Thina silapha phakathi kuma plant siyayilungisa inkinga. Ngakho ke siyabona ama video le video ebithathiwe in fact yasohlangi
ebingakusho le video ukuthi bese kulungisiwe ama pump stations kwathi uma sekuqhubeka usebenza ama pump stations kwakhona indawo ezilikhayo ezitholakalayo abasebenzi bethu bebekhona belungisa lezo indawo ekuyizona ezikhombisa ukuthi amapayipi aqhumile kulezo indawo ngakho ke asinalo uvalo lokuthi umonakalo lapho ubanga ukuthi la olwandle lungabi safe. Lo masipala uphinde wethula izinhlelo zokwamukela izivakashi ezizongcebeleka njengoba kuqala isikhathi samaholidi. Abezindawo uzokulala bathi bamngomumo ukulalisa ivakashi endaweni eyisezingeni elicwekeme. On behalf of the hospitality industry, Durban is in the business of providing an experience. Tourism is what we do for a living, but providing an experience is what we're going to do this December. It's the first December since lockdowns have been done away with, so we are ready to host you. We have a lovely, amazing mall just north of the coast, but more importantly, it's the more than 2,000 employees that have now got jobs in our development. Njengoba kuqala inyanga kaDisemba, abantu sebeqalile ukuvakashela ema-beach, bathi banethemba lokuthi umasipala uzogcine wavule wonke futhi awulungise nomonakalo othinta indle. Kumnandi ukuba seThekwini ngithe nje asikhiphe nomndeni wami yabo sizoyidlela ubusha bethu shawo moya sithi unyaka uqalile uneke igabe eningi yabo kodwa ke sibonge kumveni nqanga ukuthi konke kuhambe kahle yabo ukhona nokuhle okuzayo. Ngotebakosibisi eThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo umbukeli siyophinde futhi sibuye nezinye izindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV nazo kuyize sithi ngezihamba phambili. Kukhonye iqembu le-I-Ifp kukhetho lokuchibiyela. Kukhunjulwe iphoyisa Elibulewe Emgungundlovu. Kanti wakadukuza ukulungele ukwamukela ivakashi. Bageqa amagula sebedonsa isikhathi esiningi ejele ngenxa yokulahla ngamacala okuhlukumeza abesifazane kanye nezingane. Njengoba kuqhubeka umkhankaso weinsuku ezili-16 ukuqwashisa ngesihlava sokuhlukunyezwa abesifazane nezingane, iziko lezindaba le1KZNTV lihlanganisele kumbiko ukukhuluma nowesilisa owabulala kumama weingane zakhe kanye nomunye owadlwengula intombazanyana. Abesilisa asebedonse ejele ngamacala odlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane bageqa amagula njengamanje njengoba sebengaphandle. Futhi ngene ejele ngo-2009 ngiboshela imeda so bangigweba 22 years so ngahlala 2009 until 2021 January dates abangididela ngayo kuze kuphuma imeda futhi kahle kahle umuntu wena ngamdubula umama wengane yami and bengihlala naye full time ngiclose naye ngapha komtubatuba so kokuna cases nginawo so naye futhi ingxabanisa senayo bayisekhuluma ngazo lezi zinto azaziyo benza ini so futhi nami ngagcina ngiphamisa umoya naye cause ngiphamisela umoya awagcina nami sengcine sengidonse isibhamu ngagcina sengisebenzisa isibhamu nganitsela ukuthi nengiboshwe okushuthi icaleni ngalenza ngaxabana nentombazane ekade ngithandana nayo kushuthi ngayilimaza ke simo sokuthi sokukhona ungezwani kushuthi ngiyaxabana ke nayo ngayilimaza ngaboshwa icala ngelidonsela ejele kwakuyicala le-rape ngalidonsa ngagwetshwa iminyaka u-10 enkantolo kodwa ngahlala iminyaka u-5 ngaphansi kwe-correctional service njengamanje ngaphansi ngiphanduka iparole. Kulamacala kubalwa awokudlwengula awokubulala kanye nawukushaya. Futhi kwenzewa ku mhla ka-31 kwakusuku lonyuye ngo-2009 siya ku-2010 futhi njengoba wazi ukuthi insuku lapho la kusuke kuphuzeke khona futhi ukuqala kwendaba yaqala kwakuphuza utshwala nje kahle kahle sagcina ke sihambile saya kolala nowesifazane kanti ungaphansi kweminyaka wesifazane sase sabanjwa ke entweni kanjalo lapho ngavulelwa khona icala. Ukuthethelelwa kona ngakucela ukuthi ngithethelelwe in but ukuphuca umuntu omunye ilungelo lokuphila akukho right because nami ngiyakuthanda ukuphila
Engathiwa sethiwa manje naku ukufa kuyeza la ngizobaleka because mengizothi akulungile ngihlale ngizofa ngisho. So akekho umuntu othanda ukufa, wonke umuntu uthanda ukuphila. So kuphuca omunye umuntu ilungelo naye lela yena lokuthi aphile akukho right yabo. Noma kuthiwa mhlambe ngigotsheke emngakanani lokho kufanele ngikwamukele because loya muntu ngimphucelele ilungelo lakhe lokuphila ebelethwe uNkulunkulu wakhe. Yashayika ngomshiza engangiwuphethe. Yashayika endololwaneni. Kushuthi kwa crack ithambo. Kanjalo. Kushuthi ngamfica ehleli nomngane wakhe kushuthi nabantu umngane wakhe athandana naye omunye kushuthi nomunye ke kushuthi naye ke kushuthi ngacabanga ukuthi kushuthi bayathandana naye futhi ngendlela okafika kuhleli ngayo. Ngengabo sengiphakamisa khona umshiza wakhe ngashaya. Yabona kwabaleka ke lo akade ehleli naye ngashaya yena washayeka walima. Laba bathe ukube isikhathi sibuyisele emumva babengenza ngokuhlukile. Mangathiwa isikhathi siphindele emumva ngabe kukhona ngempela engakwenza okuhlukile njalo nokuthi akufanele ube umuntu osebenzisa izidakamizwa ezifana nje ukuphuza utshwala mase emva kalokho ugcina usuthatha inqumo ezwrong ngoba kube ngangasebenzisa into ewutshwala ngangizocabanga kangcono kunendlela engacabanga ngayo ngaleso sikhathi. Cha mina ngisho ukuthi ngaphamisa ukusola ngesimo sokuthi ngakuvumela ukudinwa. Ukudinwa ukuthi kugcine sekubeke isandla ngomthetho kungafanele ngaphamisa lokho nje. Kashasha nje sesami ukuthi singabantu besilisa sinenkinga asikwazi ukuthi ukhulume ngezinto ukhiphele ngaphandle yabo ukuthi ule nento kanti lento iyakulimaza. Mhlambe in case mhlambe kube kunabantu engihlale nabo phansi abathi siyazi nginenkinga e1 and 2 3 mhlambe kangakhona ukuthi kugwemeke yabo ngingatshela mina ukuthi shuthi nje manje sekufanele ngithathe isinqumo esokuthi usu A ngikhohle mina ukuthi khona no B ukhona no C yabo. So kumina kwavela kwawo A ngenza lento engayenza and lento engayenza ayikho right. Bathe isijeziso sabo sokugejwa ejele sibafundise lukhulu. Ungifundise kakhulu ungigulise kakhulu ngomqondo njengoba manje angisacabanga njenganakudala. Before ngenza into sengiyacabanga ukuthi kunama consequences akhona yabo. Angisavele nje ngithathe isinqumo noma kanjani. So kungifundise kakhulu empilweni. Noma ungafika ufunde ejele uqhubeka ufunde ukwi-criminal record uzophuma ngokuthola umsebenzi. Uthi wafaka indawo zakuthiwa hayi ngeke inkinga nawo i-criminal record ahamba oseve leminyaka kufanele uyiseve. Uyafana nomuntu ongenzile lutho-ke lapho. Kushuthi ufana nomuntu ofile kodwa ubuphile. Kanti impilo ayisafani nakuqala njengoba bethe bayafisa ukuthethelelwa. Umnyalezo nje engawudlulisa kuyena ukuthi ngiyaxolisa kakhulu engakwenza kuyena wangafana njani endoda kufanele kube yimina umuntu omvikelayo. Njani umuntu wesilisa kungabi yimina ozothatha advantage yakhe ukuthi ngoba usephuza utshwala mase ngifisa ukwenza inhloso zami. So isixoliso sami leso kakhulu ngiyaxolisa ukubukela phansi isithunzi sakhe nokuthi ngifuna ukufezekisa inhloso zami. Ngebhadi ukuthi umuntu okude because ungapha koJozini mina ngiseMaritzburg njengomuntu ongakasebenzi nami ngisathi ngifuna amatoho nawo avumi samukwenza noma PDP sivalelekile yonke into. Ngavusa i-driver's license bangivuselela uma ngithi ngenze PDP angikhona ukuyenza PDP. Okay it's fine. Nanga nami ngakhona ukukhuluma naye ngimfonela baba kade zalo nje ngoNovember 16 baba ngizozalwa nginamali akunalo ngisho ikhekhe ish kuyi-1 nje lokho ngishaya noma ngathiwa ke mhlawumbe ubeseduze mhlawumbe ngizozama but ukude angina option yabo. So nje kuyikuthenza kahle kahle kumina yabo noma kukhona ukuthi sikhulume naye ingane ini kodwa ngasithola isikhathi ukuthi phela ngibhonde nengane yabo. Baphinde badlulisa amazwi ezixwayiso kwabanye abesilisa. Umnyalezo wami ungaya kubantu besilisa ukuthi ngicela abantu besifazane sibathathe sibanikeze indaba yabo. Ungabuka umuntu wesifazane mase umbona njani umuntu okufanele ufese injongo zakho ngaye. Umuntu okufanele lo abe safe meseduze kwenye indoda. Aziswe phephile kungabi ithina abathembele kuthina kube ithina futhi egcinene sibahlukumezayo. Asibavikele ngaso sonke isikhathi singakwazi ngaso. Angifisi nomunye umuntu ukuthi methi uyameshela kufika kuleso simo esangifica azivumele fanele abe nendlela okuyigwema. Into elula nje ukuthi uxabana nomuntu angakanani noma uthi usakuthuka ini buyele eceleni enginayo umshiye kanjalo umuve on umyeke akhulume noma kuthiwa kulandele emyeke noma abantu bakakhuluma bethi uyakujaha ini baleka wena impela ngazo zonke inyawo zakho uze ube right.
because nokuhlala ejele akuyona into emnandi. Sengingifisa ngisho ukuvala indaba angazibuki ngingalaleli naseredweni because uzozothiwa kunomuntu oreshiwe nomuntu ushaya ubani in leyo nto kahle kahle nje ayifunakali kwakumbeka isandla vele yonke imizwa nje ibonisha unqa kanje hayi ukuthi hlezi kumnandi khona la uthatha abakuboni ngasolinye khona kodwa hayi ukuthi omunye umuntu uzoze umbeke isandla mase umbeke isandla kushuthi kusasa uzombulala lo muntu once waqala nje wambeka isandla kusasa uzokwazi ukuthi umphuce ilungelo lakhe lokuphila umusa ukuqala kwaqala ubona ukuthi nanzwane buyele eceleni until wehlisa umoya naye ehlisa umoya nibuye nikhuluma indaba yeni nibe right. Usaqhubeka umkhankaso wesihlava sokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane i-16 days of activism for no violence against women and children. Udlame lolu lwasemakhaya noma u-gender based violence abantwana umntwana obonile i-exposure nje iyodwa umntwana obonile then uyenza kusukela kubantwana esithi co-function wencema ama-SRCs abanye basuke bengabanga involve kwi-sexual crime but basuke bebe exposed therefore mhlawumbe bayadweba i-drawing yabo ikhuluma ngocansi bakhuluma ucansi uma ngabe sesithi usexually uyenzile sexually iviolatiwe kungenzeka ukuthi kunomuntu owamhlukumeza noma wamgruma ukuthi abe enze lento eyenziwayo agcine normalize the abnormal behavior. So thina sithi ke u-gender based violence uma ngabe ukuzogadwa emakhaya i-setup yokuphila ekhaya into eyenzeke ekhaya umntwana ngithi uyakwazi ukuyikopisha uma ukuthi ubaba mefika ukhahlela kwasani lo mntwana bonke abantu bayacasha so uzoyipractice leyo act sithi ke kodwa ngale kokuthi siyabafundisa abantwana siyafisa abazali bakuqonde ngibuyela kuleya prevention begins at home ukuthi esikwenzayo emakhaya ethu ingane ekhule ekhaya kusontwa iyasonto ekuthuka inhlamba iyathuka ekuphuzwayo kukancane ukuthi ungayithola ingaphuzi yenza into eyenzeke ekhaya so now uGBV asisho ukuthi ingane ezalelwe kuGBV noma la kuhlukunyezwana khona yena uhlukumezayo so sifisa ukuthi siqikelele ukuthi uGBV masithi le cycle of abuse to umntwana komunye umntwana ngoba umntwana ngamhlukumeza umuntu ongingangaye uhlukumezo ngangaye sizama ukuqeda le cycle of abuse to omunye umntwana by omunye umntwana lo munye uhlukunyeziwe uzohlukumeza abanye ngoba akazohlukumeza umuntu omhlukumezile ngoba akakwazi mhlambe emdala kunaye. #prevention begins at home uma umzali uqonde kahle ukuthi ingane yakhe iyicopy yakho ingane yakhe izokwenza exactly into oyenzayo if ufuna ukufundisa umntwana awumfundisi kuphela ngokumtshela but umfundisa ngezenzo kumele umguide ngaso sonke isikhathi so uma sithi le cycle of abuse sizama ukuthi sinqande kumntwana osamncane manje senzele ukuthi makukhula kukhula igeneration engasa abusani because masithi libunjwa leseva simakha umntwana esamncane simakha ngokuthi akuqonde ukuthi lento engiyenza namhlanje ingangilidelaphi kusasa uma ukuthi mina ngikwazi ukuntshontsha mina u2 ekhaya ngingawubuyisela ushintshi shuthi ngizokwazi ukuntshontsha uchocolate eShoprite shuthi ngenilanga ngizoyintshontsha imoto yila kuzoqala kubonakala khona ukuthi kanti lo mntwana uyisigebengu then useyagwetshwa so thina sizama ukugqugquzela even kubazali ukuthi asingayithathi kalula into yokuthi umntwana ubuye noshintsho omningi esitolo sikujabulele lokho because kumntwana kwakhe into ethi kushuthi ayikho inkinga uma ukuthi umntwana ukwazi ukuyithathela into efrijini aphika ukuthi uyithathile kushuthi thina sabazali sithi ayikho inkinga akenze noma yini so sifuna ukwakha lama boundaries kubantwana athi umntwana akazi sukela esikoleni ipeni mangelonela mangilithathi angimphuca omunye umuntu umphako omunye umuntu esikoleni anguthathi ngoba kuona wami ngoba lokho kumenza ukuthi gcine kwazi ukuthi uyasatshwa izingane ziyamsaba therefore lo mntwana uba ibhuli kwazi ukuthi ngisho igebengu ugcina igruma bona even ukudayisa ama drugs nani because ziyamaza umntwana onesibindi so sifuna ucreate environment in future engcono kakhulu ngokuthi umntwana akangamhlukumeza omunye. We must not allow relatives who because we depend on them to abuse our kids and we do not come out and rape. But we also should stop being discriminating because hate crimes are as a result of us being discriminating to the LGBTQIA+. We must also first speak to ourselves about that. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube. Ake sithi ishelele ezitolo futhi umbukeli sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu.
Nina bendlova namandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kwezona ndaba esithi izo ezihamba phambili. Kukhonye iqembu le-I-Ifp kukhetho lokuchibiyela. Kukhunjulwe iphoyisa Elibulewe Emgungundlovu. Kanti wakadukuza ukulungele ukwamukela ivakashi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.32 cents kwi-dollar laseMelika libe ngu-20.95 cents kupondo waseBrithani libe ngu-18.02 cents umaqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,776.34 cents ounce uthi intengo yoil ongahluziwe yona ube ngu-$86.97 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sayihlukene inhloko nesixhanti phakathi komgandlo semkantshubomvu Judas Musiyamedi neqembu leStellenbosch FC. Musiyamedi ufike kuleli qembu lamaStellies ngokuqala kwesizini ka-2021-2022 washaya amagoli ayisithupha kuphela kuleli qembu okukholwa ukuthi yikho kokwenzekela nquma kuba kule mchithe njengoba belindele ukuthi uzohlohla inqwaba yamagoli. Amaqembu amabili aKwaZulu-Natal okubalwa kona akalidlalela eMaritzburg United kanye neRichards Bay FC kubika ukuthi elilodwa lawo lingase libe yikhaya lalomdlali elisha. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha oshisa ikhova zasedlebe kokosha neyisemabedlani kwamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.